Gaming and gambling. I'm sure you're wondering how people win lots of money at the casino. It's about the belts that has helped a lot of people to win more often at the casino. Get this belt today and keep it in your pocket while playing at the casino. And to win in any gambling mode, online or at the casino, has never been so easy. Win in all slots, machines, cards, as well as roulette instantly. Well, the secret is out. You can get this belt for 30,000 rand and 50,000 rand. Call me now on 076 55 58 577 or 063 689 8922. Casino belt. The secret is out. Siyabingelela kubingelela Babu Dokotela bawesizwe bawujabulile ubaba umfana omuhle nje okhohlela umntwana namhlanje ngihleli nenyanga yasemasomini nganoma yayidla inyoni ekuthiwa yisomi khulu akubingelele kahle. Ngiyabingelela kakhulu babukela uhlelo Dokotela ngithi abaphile ngisaphila na. Namhlanje siyashotha sisebhilidini elibizwa ngokuthi Nedbank House Building sise 19th floor sine studio ke 19th floor kuthiwa i dark room studio number 1. Siyakusho lesithi inyanga zize zizofaka imalazo emosha la kuBaba Dokotela ngidla imali yenu ngidla kamnandi kumnandi udla imali inyanga. Bafona nje abantu. Hayi kakhulu. Ngizwe ukuthi ubalekile. Hayi ngibalekile ngamashiya. Ngashiya. Hayi ngiyabo. Hamba. Hayi uhamba uzohamba. Mkhulu 10,000 rand ukushotha ivideo yodwa njoba ukhiphile le mali kwenzekani kwena khona umsebenzi obona Hayi kakhulu Babu Dokotela. njoba kubaleka wena Hayi kuzokubaleka mina. Ngoba ngithi hayi abangilinde ngiyabuya. Ujahila usengahamba ubeke imbono. Lahla Inhlupheko uthini kubantu? Babu Dokotela abantu abaningi bahluphekile kakhulu. Manje balandelwe usisi. Manje thule ngathula ngabuthi inhlupheko iyalahlwa ngoba inhlupheko kusengeyona yakho so uyithweswe abantu abathile mhlamba abakini abayimndeni mhlamba abayizitha. Inhlupheko ke siyathanda ke sihamba ke sokwelahla ke emfuleni ohamba uphathe ikhandlela elibovu nelimnyama sixoxe ngenyama phinde uhlupheke silahla konke neqaleke sesuke zikwena. Okay. Abantu nje ngithi abafike bazolahla. Umfulo uthola phela ngoba yikho imfulo eThekwini. Nqa. Ngozimalanga umngeni. Kunomngeni. Wa. Ekarati umngeni. Ibhande lika moya uthini kubantu ngebhande lika moya? Ibhande Babu Dokotela lika moya sithi abantu laba basuke into zabo zivalekile kakhulukazi abantu banamabhizinisi bazama ukuhlanganisa kuhlangana. Sesithi ke abasibanika ibhande lika moya ukuthi abalinde mhlambe kubo njalo kubo 3 days umuntu angadli kusena zadla ngabo 3. Kunempande simnikeza yona ebambele ibhande lika moya ayiphuza neti kuthiwa ijoko. Alifake kodwa ushukela obrown ongezweli kakhulu. Alokho eliphuza lelithi njalo esalindile ekseni isemini ntambama. Azalidedele ngo3 zizovuleka into zakhe noma kanjani. Galani phela lapho. Donsa ngenyanga uthini kubantu? Mangikhuluma ngokudonsa ngenyanga Babu Dokotela angisho lezi inyanga oJanuary February. Khuluma ngale nyanga ephezulu. Okay. Leba ucizi lapha phezulu inyanga omkhathi. Ngiyabona. Siyakwazi ukuyisebenzisa. Kanjani uyithatha? Angizwa. Uyithatha? Ngiyithatha Babu Dokotela. Khona izinto engihambe ngiyozenza olwandle. Ngoba phela kahle imagic yalento yonke esuke iphansi emanzini olwandle. Kodwa siyibona phezulu thina. Okay. Khona ke izinto engiyisebenzisa zasolwandle. Ngayo ukuthi ngikwazi ukudonsa imoya yayo lephezulu emkhathini. Ikwazi ukukusebenzela kusukela isewucizo. Kuhambe igcina isihlangelela khona sikusuka ibizwa khona ngonyezi. Yilapho ke lesoqala khona sokusihamba wedwa ke intweni zakho. La isuke sikhanya sithi ba. Sikhanya kakhulu. Sesicomplete now sithi kunonyezi phezulu. Okay. Akukhathali ukuthi ukushuthi lento mingekho inyanga ubuyela phansi ka cha akukhathali ukuthi namhlanje awukhanyisa unyezi noma unjani. Kodwa yona nje isuke isebenza mathunyeza ukho ngalola. Okay. Uthini na umuthi umgoqo wemali? Ekuthanda ukujulajulana Babu Dokotela. Sekuyalumpela. Masikhuluma ngomgonqo wemali Babu Dokotela sikhuluma ngomuntu ozofika ahlale 3 days. Umfazi womuntu? Kungabe unkosikazi ngabe indoda. Akusho lutho lo. Indaba lemali. Kukuyena uthi ke ufuna ukuhlala lapha noma uzofuna indawo noma uzokwenza kanjani. Okay. Kodwa mina ngithi nje 3 days. Aphatha u60 rand uba amakhonzi. Nebhakede solenza ukuhamba. Aphathe ibovu mhlambe lingakanyana nomcako futhi ube ngakanyana. Eze nakho lapha kumena.
kuzoba 3 days esebenzisa lezi zinto lezi. Ngosukwini lika4 sihamba siyakwelanda lento kuzosho yona noma silanda emfuleni noma silanda olwandleni kodwa eyalabantu laba sebethanda abafuna izinto ezithanda ukuthi seyithanda ukujuladula ongasabuza ukuthi kuzoba khonani kuzoba nani. Okay. Inkukhu lezi amaqhudi lawo soka obulalwa for khambe nawani. Babu Dokotela enye inkonzo futhi le. Enye inkonzo le. Kuta khamsa. Okay, kodwa ufuna ungena khona. Ngifuna ungena khona ngoba kwakwaloko ngikushoyo ufika nenguku ezu4 usuzophuma. Hayi ukuthi usukuzothwasa abantu mabehlambe bezongiphatha ibovu nomcaka. Kunento ethile suke sizoyilungisa. Mase uyaphuma usukwini lika4 uphuma usuyithwele into yakusuhamba nayo. Suhamba nayo. Imfihlo yakho ke le. Thwala ngenhlanhla yakho uthini kubandla? Kunalezi zinto Babu Dokotela ababathi abantu umuntu uthwele noma ukanjani kahle kahle khona umuntu osuke nenhlanhla manje masithwala ngenhlanhla yakho suke sithi sebenzisa into owazalwa nayo uyifumbethe ungasebenzisa into okuthiwa wangenwa umuntu esekuphi inhlanhla ngoba iyathwebuleka leyo lesithi sebenzise esithi thwala ngayo eyosuke wanikezwa yona uyiphethe into engasuki kuwena noma ukuthi umuntu uzama ukuthwebula khuphula yona ke uthwale ngayo uthathe yona pho leyo umuntu athi afike nenkukhu ozozifaka emakhwapheni kusowe ubusumenzana suke sikhuphula Babu Dokotela ha yona phela lesuke siphakamisa bayiphakama indlela eningi siyakwazi ukuthi siphakamise umuntu wena wazala wembethe wahlatshelwa imbuzi yokwembula ekhaya sikunike lezi zinto sithambe ukusenze lo mhlwehle wembuzo kwembula mawungenawo ke lo mhlwehle izona lezi nkukhu esho hayi siyabonga kakhulu msomi khona obanika inamba abantu yazi ekhanda yabo ngiyazi ithini ithi 079 46 7W1 oyona lenyanga segole lapha ngebhuku njalo makufika umuntu ugijima uyobheka ibhuku usuxabana ngalibi ibhuku ebelilana ahamba ubuye lengane selilahlisa sezalahla ibhuku hayi lutho Babu Dokotela ziyadilika idilika ebusuku nemini ngilele ngihleli ngingalela angilaphi ngebhuku abe mhlawumbe inyanga zebhuku hayi no hayi asibonga kakhulu obonga Babu Dokotela babe sizobajabulele behlele inyanga umelaphi wendabuko ubaba uMsomi siyabonga. Impilo ilula kakhulu uma wazi imfihlo yayo. Imfihlo yayo i-commanding honey. Ihuju olukhotha njalo ngo-2 AM eintata. Ukhulume ubize konke okufunayo. Esontweni lakho, emsebenzini, kuma-relationship akho, emshadweni wakho. I-commanding honey ingakwenzela izimanga. Yenza ukuthi konke okufisayo kwenzeke ngendlela ofisa ngayo. Sithinde namhlanje El Shaddai Herbal Shop, Matches Arcade, Eagle Building, West Street, eThekwini. Noma ungishayele ku 082 4591816 noma ku 063 689 8922. Ungayithola ngo 2000 rand kuphela. I-Commanding Honey, imfihlo yempilo.